Cause emicabangweni wakho kukhona ukuthi umama wakho waba involved kwitulo lokuthi ubulawa. Umama okuzalayo. Kungiphatha kabi engangokuthi ngiyaxoxa ukuphulula ubumsuse ekhaya wamakhela umuzi okunye. Amukela nezingane zakhe. Kungiphatha kabi kepha bese ngiyinuka mina amakhwapha. Ngibuyela ngaze ke ngeza la eGoli ke ngoDisemba ka2023. So ubudlelwano umama akaze angifonele nami futhi angazi ngumfonile ngikhulume naye lokho. Kodwa into eyenzakala kuleso stand babaleka. Ngikweqile lokho. Babaleka nje ngakusasa kwakhona umama wagcwala nezingane zakhe. Ngathi nangibuye esibedle ngafica komile ngekho lutho. Nempahla thathe yonke. Bathathe konke. Ababengazi ngaleso sikhathi ukuthi bakuphi. Mawuthola babuyela kaceza noma ababuyelanga babebhacile ababebhace khona. Kuyimanje baba. Baze babuye ngokuza la eGoli nje mina kwama bebuyela ke bona nabezwe ukuthi ngila eGoli. Babhaca babehamba bihlala. Babebhace endaweni leduze lapha. Khona ngoba ungakhohlwa abantu bese benabangani. Abangabazi ababathola khona eNewcastle. Wena ufike ngithi ngila ngo2023 December la. Azange uyonazo lekhaya. Azi ngize ngiye. Namanje mangizoya manje. Uzana ngoDisemba lo. ngoDisemba. Mawuya ngoDisemba bafanele ukuthi intombazane yodwa. Le ntombazane ihlala emfaneni. Ina 13 years iminyaka. Ngiyondla lapho ngiyayifaka imali ungakhohlwa ngoba senginaleli ekhaya angisafaki kakhulu isandla ngale ekhaya kugogo. Ekhaya sibaningi lapha ekhaya kugogo kodwa bekuyimi khona abasebenza kodwa bekuyimi bebhekile vele ubekaziwa mina. Vele senginamakhaya amabili. Sekufuneka ngifikele ngapha ekhaya elikhulu ngize ngapha mangifikele ekhaya elikhulu umama uyacomplain afuna abe ngifikele kuye. La ngifikele kumama nogogo uyakhala ngami. Sewuyimpi sengifaka ngiyathembuza manje. Ngaleso sikhathi nginomama wengane mina. Engimthola ngoba emakhaya ngisithuthwe sengithi ngizohlwa into yokuqonywa ngendlela yakho. Ngathi nangifika eNewcastle ngathi hayi ngcono ngishaye khona la. Mama wengane ugogo wazi yena vele. Ugogo nasekukhona umama wengane wase ayisaya esikoleni ezabafana ezuthi usejoine ama drugs lapha. Ngifihlelwe mina. Ayihlala ekhaya full time. Yentombazana kuba ngazi nangikhona ube ngazi ukuthi abantu abahlalayo. Umama uyazi. Kusho ukuthi uyazi abazali benze sengathi ingane zabo ehlula mhlawumbe bezimhlula noma kodwa bezincane kakhulu. Lena 13 entombazana ihlala emfaneni. Hlala full time emfaneni. Iza ngokuvakasha manje kule khaya. Uthola kanjani ngoba besithe vele kufanele kulinde ukuthi kube khona wena. Bese ngithola inkulumo ngibafake ke endlini ngoba bengingakakhi kahle ngibafaka endlini yakamkhulu. Indlu yakamkhulu le ngisebenzisa nje ngeladi ngoba yakwagogo le yakwagogo bengakenze lo mkhulu kangimise ngawo ucontrol uma engwenziwe manje ugcwele ngibafake kulena vele ngoba iempty. Hayi basho hayi Mthembu ngiyabona ngiyadelelwa nje ngibizwa nangomthembu. Laba bazothi Mthembu size lapha size khuluma nawe size isangwe ngahlathi size ngomntwana wethu sibani ukuthi uthandana nengane la ekhaya ngithiphi besho ingane primary bantsheni ngathi mina madoda ngizongikwati ngithi ngoba mina ke angiyeni baba la ekhaya kuqala obaba bakhona ngiyongimela ke mina ngiyobiza obaba mina befike beattend lo daba anginayo right ukuattend lo daba olufana nalo. Ngithi futhi kuba ngeyami le ngane lena bengizonibophisa ngathi ngiyabona futhi ukuthi umama ke niyazana naye. Unganani umkhwenyana obale ndoda? Ungangawe nje manqele. Uthana ngane 13. Yazi mina ngathi ngangithwala lo daba bengakafiki ngacabanga kwezunya vele umkhwenyana ngoba ngase ngazi ingane lapha vele abone ngamaphoyisa. Ngathi kodwa angibe ngani udadewethu ohlala nogogo lapha banokha bathi bavulela ifastela babakhomba ngesibhamba sibethi bacela amafoni wonke babanikeza amafoni batatazela abantu abadala amantombazana uma bebanika amafoni bathi kunomsebenzi esithunyiwe kuthiwa kunomsebenzi esizowenza la bathi sithunyiwe bathathe akukho umuntu ozomemeza beza banokha lapha babulala bazama ukushaya ichaspel yebhaqi ukuthi mabe ngabulala ibhaqi
ngokuthi ngangiphuzile ngangawuzwa lo msindo ngoba mina mase ngilokhu bengibiza eminyango ngiyabona seshaya sipele elangaphansi ngathi ibhakla liyapequka la ngaphansi bafuna ukungena kahle ngilele manje le ndawo le omakhelwane bakhila izindlu ezinkulu kodwa manje abahlali khona abanye bagadisa abantu ngisho ukuthi uba nenkinga ngoba umphakathi ngoba nje nazi ibazi imfoko amanqele umese ngangigwaziwa ngawo nasi esinye isibhama ngazi basi ngasizokugcineni azibese bengidubule ukuthi ngivele ngangifuna kube ngidubule straight ngoba uma se umfweni lutho lele flat uvukile uyabalisa azonza kanjani manje na akalwi abanye abantu mina angazi ukuthi we kanjani labo abathukayo mina ngazi ngethuka manje bagwaza kanjani labantu labo bangena abama bengani mambonto ibhakla liyaphuma ke manje ngoba amashaspela lebhakla ngathi lawo amancane babekhona ngoba ngangikade ngikhanda umpompi bakhipha lento yempompi le ngathi concrete futhi babephethe ngathi ichevela beshaya lebhakla le le nto bayenze ekhaya elikhulu gogo yabukela ngefastela bathi nje sifuna ukumbukela esefa ngoba kuthiwe singamemezi phela namafoni akulezi igebengu ukuba maliphuma ibhakla ke ngizame ukulwa ke baphethe idlimaza I'm babe la ku7 6 7 abantu bakhona kuthiwe sizibanje kuthiwe wena sizokubulala wena mangithi ngiyabona bakhona bawu20 baziyo ngabona